Alright, ayikhona wembukeli wendlamlenze TV lapho ngasekhaya ngeke ngathembisa ukuthi noma kanjani ngeke ngihambe ngamlandanga umama uZimdola noma ke uZimiphi uMabiyela indaba ezitha ngubingelele ngiphinde ngamukele kwindlamlenze TV. Ngiyabingelela futhi ke ngiyajabula ukuthi nikhona namhlanje. Mfethu mhlambe lento ikungazi ukuthi kuno line ehamba ngawo sikhuluma indaba enkulu Mother of All Maskandi Festival njengomuntu wesifazane ngibona ngazi ukuthi nezinhlelo noma kunenguquko ezikhona ezihluka kakhulu kubantu besifazane mhlambe engabenza beyibona ukuthi babalengana mhlambe uthini wena kubona ngalomcimbi wanamhlanje. Yabona makukhulunywa ngeMother of All kukhulunywa ngomcimbi ozofukamela wonke uMaskandi ongeza ukukhetha balala muntu ngabe uyinsizwa ngabe umuntu wesifazane ngabe uba ngoba okubalekile ukuthi ngiyazi ukuthi sekuyiculo ukuthi bonke abahleli bemcimbi mabenza umcimbi bathi inhloso yabo ukuthuthukisa abaculi. Ngenhlanhla ke umcimbi wokuqala lona abantu basazobona ukuthi yini izifiso zethu nezinhloso zethu ngalomcimbi. Inhloso yethu enkulu ngalomcimbi yikhona ukuthuthukisa abaculi ukuthi umuntu kuthi noma eyongena ethuneni kuthi noma ngelinye ilanga mhlambe kukhona isimo esimshonisa phansi emculweni kodwa kube khona into azoyikhomba athi nansi into engayithola ngeMother of All. Yingakho njengoba kukhulunywa nje kunomsindo wequantum umuntu ozowina iquantum kulokho ngoba kunyaka wokuqala akangeni ngonyaka ozayo ngoba sifuna ukuthi kuqambe kuphela u10 years sesinabaculi abalishumi abakhombayo ukuthi nakho mina engakuthola ngumculo wami. Hayi khona usho kanjalo ke uZimdola uZimiphi biyela lapha ya bakithi uthi nje cha ayikhona kodwa ke mama uZimdola ngicela ukuzwa la mhlambe kumuntu ongakalithenga ithikithi ngoba kukhomba ukuthi kulomcimbi kuningi okuhle sokufica kuleya ndawo la kuzoba ke ikhala khona ngomhla ka6 uthini kuyena noma unika ithemba. Hayi mina engathi ungakalithenga ithikithi ngiyamkhalela kodwa ke isikhathi sisekhona abantu abahambe bayothenga amathikithi ngoba ubona la kwi launch ukuthi izinga ubone kuma VIP na kuma VVIP packages wethu ukuthi izinga lifani khona lento ehlukile eza nalomcimbi lona khona lokhu ukuthi sifuna ukuthi laba abantu abayitshela ukuthi into yamabhinqa into nje ephansi enganakekile utshela ukuthi hayi sifikile sigalelekile singamabhinqa sifikile futhi nje kusazoshuba abantu abahambe bathenga ithikithi 100 rand spa asifuna abantu sebeminyana egate futhi ithikithi selibiza selu 150 rand umuntu useyagijima ngoba sekuvaliwe izitolo phuthume spa thenga ithikithi lakho ngoba kumanje siku 60% sold amathikithi shothi asele manje u40% kuphela so abantu asifuna ukuthi kuminywane ke sobasikhatha namaphoyisa ke manje sekuphoqa ukuthi bayadudulana bangene mahala akusekuthiwa amathikithi aphelile njani siyacela bakithi umuntu akathenga ithikithi lakhe kusenesikhathi size sizojabula ngoba iTop 30 levotelwayo lapha izobe performa ngokweinamba siqala ku30 kuyoze kusekuseni sekuperform u1 so kufanele wonke umuntu abone kungabi khona into ezokuphuthela ongayibonanga nama guest artist wethu okungabantu besifazane bese kuba izinsizwe ezinye ezimenyiwe ukuthi zibe khona zizobe ziperforma bukhoma laphana angithi yabo so kumele usheshe ufike kusenesikhathi amasango avulwa ngo12 bese ngo3 uyaqala umcimbi wonke umuntu uzoba khona enye into enhle kunamavukane siyazi ukuthi amavukane kuthiwa abhula amazolo nathi sinawo azofika futhi azobhula amazolo lamavukane siwakhethile umehluko ukuthi lamavukane wezokwabhula amazolo mahala lamavukane azokhokhelwa ukuthi azosibhulela amazolo ngoba asifuni ukuthi kube khona umuntu ozoba khona kwiMother of All engakhokhelwa kungabi khona naye azokufaka iswini edle nezingane zakwabo. Okusho ukuthi usaya kule ndaba yokuthi kulomcimbi akekho umuntu ohlukile kunomunye lo mcimbi nje kuyalingwana kahle kahle akhovukana kho artist elikhulu kuyafana ba artist sonke azobe khona lapha ama artist amukelekile azobe khona azojabulisa abantu njengokubahlonza kwabo bonke futhi siyabathembisa ukuthi sizobaphatha kahle okwabo nje ukuthi bazinikele baperforme khona into ke sayikhuluma yeBhodloza Foundation ekhona phakathi kwethu ukuthi abeBhodloza Foundation bangene phakathi kwethu ngoba kunomcimbi okhona eAustralia okuthiwa iAfrica Dag lo mcimbi babodwa kuphela abantu abaperforma kuwona iBlack Mambazo
bathi abe-Afrika tahe manje sebefuna nabanye base-Afrika abase-South Africa so abantu be-Afrika tahe bazobe belapha emcimbini bezozibhekela bona ngokwabo ukuthi imaphi amanye amaqembu abawathandile akuyi-ke ngevoti lapho ukuthi uvotela ube unumber bani bazobheka ukuthi imaphi amanye amaqembu abawathandile ukuthi engaba yingxenye ye-Afrika tahe bathi-ke bazothatha amaqembu amabili lokho is confirmed ukuthi bazothatha amabili ngeke kuze kube ukuthi uba uwinile kuzoba ukuthi abe-Afrika tahe bathande bani lapha emcimbini ingakho kubalulekile ukuthi abantu bayimisele mabeperform umuntu engadlali laphana angangena umuntu esedla amambawu awe stage enzeni ngoba sekunabantu baphesheya kwezilwandle abazosibona njengeNingizimu Afrika abazosibona ukuthi lobu bhinqa lobe esibabazayo senzani laphana estage singajabula mina nje ngokwami bengajabula ukuthi mhlawumbe bathathe owesilisa baphinde bathathe owesifazane kodwa kuzoya ngokuthi kukhona ivukani elinenhlanhla abe-Afrika tahe bazobe bekhona laphana bona lapho bazobe bebhula amazolo uma kuwukuthi balithandile ngeke sisinqabe thina ukuthi ena hayi ungabathathi laba ivukani laba abathandwe yibona bazobe bakhethwe yibona ubeke washo kodwa wathi kulomcimbi kuningi okuhlukile esingasikufike khona kodwa ke mina okwami ngithi kwena hamba uyothenga ithikithi sizohlangana lapha ya endaweni yesigameko umuntu ongakavoti kodwa ufisa ukuthi iqhawe lakhe liwine umnqenqe uthini sesiphethe Nkosi hey ziyabulala ke lapha evotini wafa ngiyacela ulivotele Nkosi yami iqhawe lakhe lo muntu omthandayo ukuthi siyazi ukuthi siyawuthanda sonke uMaskandi kodwa khona lo muntu othi cha ngiyathanda ukuthi ngimbone abe khona laphana noma bekuthiwa akasalweli ukuthi abe unumber 1 othola iquantum kodwa ukuthi abe khona emcimbini kukuthina siyakhethela ukuthi singalokho sihlabelela sithi siyamthanda usibanibani uyashisa usibanibani ake simfake phela emcimbini sikhombise ukuthi siyamthanda singakhombisi ngomlomo ukuthi siyamthanda Semakhulu zimdola zimama uzimiphi mabiyela uNkulunkulu akabe nawe Nkosi yami yazi ukuthi anguqe phansi ngiyaqala kodwa ukubona umuntu wesifazane okwazi ukuchaza into iqone nje ithi ngqo nobengekho bakithi usezobona ukuthi eyikhona izoba yibulala labakithi lapha angazi into ezobila kodwa ke mhla ka6 asihlangana endaweni yesigameko zoba ikhala kakhulu endaweni yesigameko Moses Mapita People's Park hayi baba mawungekho manje wathi hayi baba uzophetha unkani kanti laba sibakhomba ukuthi hayi baba hayibo ngempela mfethu umuntu onemfene akayidayisa Siyamakhulu ndaba ezithi right besinentokazi ke laba jijishile Sibhono uzimdola biyela obuka phansi lapha ya kwesakabiyela isigodi khumbula konje ngamanje sihamba ngaphansi kwendlamlenze TV sikuthatha ke sikubeka yonke into ethinta imother of all Maskandi Festival igama lami ngu-MC umsakazi ongadumile thank you so very much danko lapho ngiyabonga Ningizimu Afrika ngubingelele ngomkele ngiphinde ngomkele igama lami mina ngo-MC umsakazi ongadumile ungakhohlwa njengamanje sekudlamlenze TV ayikhona ziyasuka ke manje ziyasuka idumo ziyasuka ukushisa angihambi ke ngoba ngihamba nensizwa kathi ngaphambi kwangiqhubeka nohlelo lami njengamanje ngize ngalo ngiyafisa ukuthi umntasekhaya lapho ngasekhaya ungakhohlwa ukusibamba lapha ya einkundleni zokuxhumana ku YouTube ufike upress usubscribe kanjalo ke mase usubscribeile uphuthe na Facebook futhi seshe nje indlamlenze TV uma wenze njalo mina ngaso kwesikhathi uhlala ungibona ngikhona emehlweni yakho njengamanje ngihambe ngedwa bafowethu inkulu indaba mother of all Maskandi Festival ngana kwethu angihambe kade ngihamba nensizwa la umfoka Ngobe baba angomukele sobona ngiyabingelela mfowethu niyaphila nina nabalali bakho ngiyaphila kakhulu kodwa mhlambe uma ungatshela umuntu ongekho la namhlanje ungathi zishaphi kwenzakalani la emhlanga silana nje kulomcimbi wethu omkhulu ye-Mother of All Maskandi Festival kumncintiswano ofike ngeinkani kukhulunywa ngawo izinkalo zonke so namhlanje ke sithe ake sihlanganise abantu abakuwo lo mcimbi nama-artists namanye ama-stakeholders ke sizoba ikhombisa ukuthi sihobani ngiyacabanga ukuthi nani niyayibonela ukuthi sihobani yabona ukuthi hayi cha lana asithatha amashansi la yes mhlambe ngalomcimbi baba Ngobe ikuphi okuhlukile singasikuthole esingakaze sikubone komunye umcimbi ongasinika khona namhlanje okwanamhlanje ngifihla induku emqubeni mawuyifihlileke induku emqubeni ohamba utshela abantu ukuthi hey nanti uyisalama uyifihle induku emqubeni ngifihlileke induku emqubeni ngoba nizobe nikhona nizoyibona ukuthi yini le nduku engikhuluma ngayo Mfoka Ngobe kunento evelayo la ngithe ngisuka eGoli ngiza eKZN ngezwe abantu bayaxoxa bathi kunento ekuthiwa ke SMS but angikho sure ukuthi kwenziwa kanjani awukhumbuza umuntu ongakabunayo information ok SMS ukuthi ukuze SMS senza kanjani mhlambe futhi okuze sithole iartist olithandayo yipi lemigomo nemibandelo yenza ukuze sibone noma lithi artist lithandayo kulomcimbi well njengoba sisuka nje kulomcimbi sathi thina indlela esokwenza ngayo sizodedela kubalandeli babacula ukuthi beyibona
abazofaka ama-artist abo ngokuthi babavotele ingako ngesikhathi siwethula sasingenayo i-line up ikhandwa abantu abavotayo so ukuvota usuke ufaka iqhawe lakho ukuthi bekhona kulomcimbi okuyothi ke uma iqhawe lakho ligcine liba ulona elivotelwa kakhulu kunabo bonke so bese siliqhawula silinikeza umqomelo phambili kuyiquantum so ke izinto ezinjengalezo engicabanga ukuthi zihlukile njengoba sithi kuyavotwa namanje kuba kuyaqhubeka abantu bayazi ukuthi uvotela lo muntu omsupportayo lelo qhawe lakho uvotela ngendlela othanda ngayo yes ukuthi lingene libe ingxenye yelukhuzana yomcimbi kuzothi ke abawu30 ekubhekwe kubo ukuyibona abazobe i-top 30 ibona bazobe kuabantu abaqashiwe abazobhadalwa kulomcimbi so akekho umculi kulabo bazongena kwi-top 30 ozofika emcimbini ethi hayi yena akabhadaliwe bonke hayi okusho ukuthi i-mother of all Maskandi Festival iyaqeda lento ukuthi abaculi beperform bengakhokhelwa ngifuna usho njalo ikhona into enjalo angazi ngiyabuza hayi mina ngazi lutho mina ngithi kodwa ngithi ngiyakutshela ngithi le 30 mina top 30 siyayiqasha kanye nalabo abanye nje abantu besifazane esibalukhuzile bonke labantu bayabhadala so ke ngokwe mother of all thina simile lapha bengazi ukuthi khona kuthiwa ababhadala uyagada manje mawusuthi wena bonke abaculi bazobhadala kanti yiphi la bangabhadala khona uthini ngifuna ukuzwa lapho mina wena uqhamuke nalo ukuthi khona bangabhadalwa ngithe mina ngingani ngiyababazi ngithi khona bangabhadalwa hayi ngikwazi lo uwe ngobe othena wonke abaculi abawu30 abazobela abazobhadalwa mina ngifuna ukuzwa lapho ukuthi uthini cha bengicizelela lapho kwenzela ukuthi umuntu ovotela iqhawe lakhe angabi nokuthi hayi imali unumber 30 kushuthi liyonandisa nje kakhulu ufana azi ukuthi lobe libhadala loba likhokheliwe hayi indaba okudlala right njengamanje ke besinensizwa la umfoka Ngobe lapha ke eindaweni zasemhlanga kuningi ke sokuthola kabanzi ngemother of all Maskandi Festival baba Ngobe asibonge isikhathi sakho nethuba sokubamba mase siqedile ngibonge kakhulu thank you so very much ungakhohlwa mbule lapha ngasekhaya sekwendla Mlenze TV usibambe lapha ku YouTube ufike upress usubscribe ungakhohlwa mina igama lami ngo MC umsakazo ngadumile ngumvuka makwaza ngitabuka phansi show na Facebook search indla Mlenze TV mawenza njalo noma yinini noma kanjani noma ikuphi uyohlezi usibona sikhona thank you so very much tango kusenjalo futhi ayikhona isakhala ingandza kwethu indla Mlenze TV lizokuthatha ngasonke isikhathi likubekela ungazi ukuthi lingase likufise khona njengamanje ke ngihambi ngedwa bafowethu angikho sure kodwa ngihamba nekhalathi elimnyama ngokwebala limhlophe ngenhliziyo ukiss before umfoka biyela phansi obuka empangeni kwesakabiyela isigodi umfoka biyela hamba kanjani mfowethu hayi kuhamba kahle mfoka nje mfowethu yonke into imhlophe nje ngicela ukuthi ngiqale ngincome eqala hayi mfowethu hayi ngiyabona ke hayi mfowethu yabona lesikipa nale cap hayi mfowethu indla Mlenze TV akwazi kwakuhle ibhuti wami wazogqoka kahle wazokwakuhle indaba ezinhle yazi yayinhle le branding kamnandi kanjani ikhulile futhi uyabona inhle mfowethu ikhulile mfoka biyela mfowethu singayidonsisi imntaka baba ngenxa isikhathi kunendaba la sikwimother of all Maskandi Festival media briefing basho kanjalo ngabe abafundile sithathe mfowethu sibeke ukuthi namhlanje ikuphi omubuka esingasikulindele kulomcimbi noma mhlambe ithini inhloso lomcimbi ngokwazi kwakho noma ngeinformation osunayo inhloso yomcimbi ngokuzwa kwami ukuzogqugquzela kakhulukazi ukubambisana nokukhuthaza kubantu ukuthi imicimbi kanje kufanele bayiseke bayisukumele siyabantu abamnyama sikwazi ukuxhasana sibumbane sibe munye ngoba ngaphandle komunye umuntu akwazi ukuya phambili kufanele sisekane yebo ndaba ezithi aba-artist aya campaigner left and right athi awavotelwe uthini kwelingaka campaign artist iquantum ubona ukuthi ikhona ngase lithole manje ngakampeinanga iquantum lilele kuyena umuntu ukuthi ukukhuthalela kanjani ukuthi uncenxa abantu uyavota naye uyabancenxa abantu bamvotele iquantum sengathathwa nombani nobhuti akekho umuntu engathi meselihambe naye akekho umuntu engathi uzolithatha isengathathwa unombani kusengenzeka noma yini ngoba awuwazi amaplan abantu ukuthi umuntu ulele nje namhlanje uplanani kusasa okunye engikwazi kakhulu ngalomcimbi kuvuleleke wonke umuntu ukuthi abe novo lwakhe wena ndaba ezethu mhlambe ngokubona kwakho ukuthi ikuphi okufisayo ukuthi mangase mhlambe ngokwenhlelo zomcimbi ngiyazi ukuthi mangabe siyabantu sihlele izinto kuye kube khona mhlambe nje ukodwa ukuthi yazi mase kwenze ukuthi kulomcimbi mhlambe kungakhona okuhlukile kunokunye kukhona mhlambe nofisa ukuthi kungasadla ngephutha einhlelo abangazenza abahleli balomcimbi noma bengakaze ngijule kangako kodwa into engiyibuke ehlukile abafika nemother of all Maskandi Festival ile ye top 30 yabona le top 30 ngiyibona ihleleke ngendlela emnandi ihleleke kamnandi ngifisa sangathi kulaba bazoqashwa eceleni kulaba esababonile sangathi bengathi ukuthi thas bethu kueda abanye khona lo mcimbi uzoba mnandi kakhulu ngendlela eyadlulele
Okusho ukuthi laba okuthiwa ngeke bevotelwe uyafisa wona ukuthi beedwe. Yebo ngilapha impela kulaba kuthiwa ngebe votelwe njengalabo esesibabonile bevela kwipost. Okay. Yebo. Mfowethu siyamakhulu isikhathi sakho uNkulunkulu akabe nawe ngiyakufisela ke inhlanhla kwi-mother of all ungasana ngaphandle ayibona indaba. Awu ngiyabonga ngasaba kanjani nesigqoko sami. Angazi ngakaze ngisho mina. Besinensizwa ke la Kiss Before umfoka biyela ke phansi obuka kwesakabiyela isigodi sikhuluma ke indaba enkulu Mother of All Maskandi Festival engomhla ka6 kuApril 2024 lapha ya ePeople's Park ayikhona angazi into ezobiyenzeka mina igama lami ngoMC umsakazo ngajobile ungakhohlwa iNdlamlenze TV hamba ufike usubscribe musubscribeile share phela ulike masulikeile share mntasekhaya mina nje ngikubeka tanko lapho Wenganda kwethu engazi ukuthi lento iyenzeka ngendlela ke namhlanje sihamba ngomunye ulayini abanye behamba ngeminye ilayini hayi mfowethu njengamanje kunensizwe engihamba nayo la enye ke insizwa ephusha ngendlela esimangaliso lapha kwi-Selective Africa TV mfowethu bingela ababukeli beNdlamlenze TV uthini kubona mfowethu angibingelele kubabukeli beNdlamlenze TV mfowethu siyathobeka ukuthi sibe nani ngani zakwethu ukuba la nje mfowethu ngicabanga ukuthi kuyinto enkulu kakhulu nawe ungumukela la kwi-TV mfowethu kuyinto enkulu kakhulu angijwayele ukuthi ngenziwe kanje kodwa namhlanje ngiyenziwa mfowethu ngiyajabula kakhulu ngiyathobeka bafu uyayazi le ngoma ethi hey kusekhaya la ngiyazi kahle kusekhaya mfowethu la ngicabanga ukuthi ngendlela okuyiyona bafowethu inhliziyo enhle ningimukela ngayo ngikhululekile ngani zakwethu ngiyathobeka kakhulu Mfaka Mvelase mhlambe umubuka uhlelo lalomcimbi esihlangene ngawo namhlanje imedia briefing esibheke lapha komhla ka6 angithi basho kanjani yes yini uyibone ngazi ihlukile la umubuka wena imfethu kuningi kakhulu ngibona abahleli balomcimbi benza into engajwayelekile ukuthatha umcimbi unikezwe abalandeli ukuthi khethani ukuthathwe umcimbi unikezwe abaculi ukuthi enzani into eniyaziyo yebo lonto engicabanga ukuthi into ebaleke kakhulu mfowethu esijabulisayo akugcinanga lapho kwadedelwa no MC abantu njengani nje majite nidedela ukuthi enzani into eniyaziyo engicabanga ukuthi kuyinto enkulu kakhulu bafowethu kuwona wonke umuntu othanda uMaskandi nje mfowethu nothanda umculo wesintu Mfowethu usuganeze phoka kwasho umuntu encisha utshwala kodwa ngiyafisa ube nezwi ongalibusisa nje ngawo lomcimbi elifishane nje ongalibhekisa kubahleli balomcimbi ikuphi ofisa beqikelele nokubona ukuthi kungabasiza mangase bekwenze uthini kubona ngalomcimbi namhlanje mfowethu into engifisayo mina ukuthi ngifisa ukuthi wonke umuntu oqashwe kulomcimbi kube ukuthi uyaneliseka ngakho konke mfowethu yona into engifisayo mfowethu nanokuthi mfowethu kube ukuthi ungagcini nje kodwa ube enqubekela phambili nakubona futhi bazizwe ukuthi benze ngendlela eright bephumelele nakonke into abayenzayo mfowethu lalela ke sengiphetha kunomuntu osekhohlwa ukuthenga ithikithi okanye akazi ithikithi ukuthi eliyadayisa kodwa uyeke wenza kancane but uyafisa ukufika kulomcimbi umkhuthaza uthini ngokuthi athenge ithikithi ngicabanga ukuthi kwi-Mother of All Maskandi Festival mfowethu ungangena nasepagini la khona nje ku-Facebook ufike ucheck ukuthi amathikithi atholakala because atholakala endaweni ezihlukahlukene engicabanga ukuthi ila khona abangakwazi ukuthola yonke imininingwane khona ngani yakwethu vela semfowethu samakhulu isikhathi sakho ngiyafisa ukuthi abantu beqhubeke bekulandele ekhasini lakho noma ngabe kuthiwa isiphi isikhathi noma kanjani thank you so very much mfowethu ngiyabonga kakhulu si-Select Africa TV nje siyathobeka kakhulu mfowethu nanokuthi ngibonge mfowethu abantu ngendlela abangisupporta ngayo lo ngenele kulomkhakha omculo kaMaskandi abantu bangisupporta nala ngifika khona ngiyibona uthando mfowethu ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu amen mfowethu ngiyabonga right bese nensizwa ke la umfoka Mvelase lapha kwi-Selective Africa TV ayikhona bafowethu sikhuluma indaba enkulu ke namhlanje sikhuluma indaba ye-Mother of All Maskandi Festival media briefing silana ke endabeni ke zasemhlanga angazi ubuhlobulana bafowethu nami ngiyabesaba kwamina ngiyayisola ukuthi why ingqoke kanje ngoba engazi ukuthi kudliwa formal la uyabona yonke into imnandi but ke nganze isikhaya asikuthathe sikubeke lina nje mina ngaso ke isikhathi lokho ngithi nje nqambo thank you so very much danko right ayikhona bengeke ngakuthembisa mbukeli weNdlamlenze TV ngathi uma ungaka-subscribe khona inkinga ezokwehlela ngoba kunezinto eziningi ezizokuphutha lapho ngasekhaya khumbula igama lami ngo-MC ngumsakazo ongadumile ngumfoka Magwaza ayikhona ngikude kakhulu ke manje ngisemnambithi la ngikhona ngiyona insizwa umenzi akumahithi kuyafiwa yazi bamshaya ngapha evuke ngapha abamshaya ngapha evuke ngapha menzi futhi khamba kanjani Kamba kahle kakhulu unjani ngakwena manje izinqa kama friend uthini ngazo kahle izinqa hayi no wemenze asifuke lapho mfowethu namhlanje sihlangane nawe la kwi media briefing
ekhuluma ke ngomcimbi omkhulu iMother of All Maskandi Festival. Isho ukuthini lento njengomaskandi okuyi competition nawe uyavotelwa ngeke ngabona uyatrend einkundleni. Ungathini kubantu bethu? Hayi kabe makaze uthi isho ukuthini kimi kodwa nje okukhulu kunakho ukuthi ke ngibonga ithuba engiphiwe lona. Yes. Abantu bavote benze kufanele bakwenze bathenge namathikithi babe ingcenye yalo yamcimbi omkhulu kakhulu nami nje ngisuka eGold wangilapha ngize nje la Uzothamela. Ibaleke kakhulu lento abantu bathenga amathikithi ngempela noma ngabe kuthiwa akuseyena umenzi othatha iquantum kodwa thenga ithikithi uyombona kumenzi ke lo mthandayo ehluleka mangabe uyehluleka noma mangabe iquantum uyolinikeza umunye umfokazi phela liyodla umzila ngempela nje ka Mana wena usho ukuthi mangabe lingathathwa uwena leba lithathwa umfokazi omunye nje yini uthi omunye usho bani musithiwa nje na ugadla kubali manje angigadli phela kodwa uthi wena lo thatha omunye umfokazi futhi uyabona ukuthi manje uthi into engelutho leyo uthini kasakahle mina chabo hayi kuthi ngithini akodwa phela kulikhuni mfethu mana wemenzi mfethu ngiyafisa mfethu ukuthi leli quantum lihambe liye emnambithi kodwa ke mhlambe utshela umuntu ongakavoti noma ongazi ukuthi ivotwa kanjani ngoba sibaningi eSouth Africa mhlambe ukhona nje uthi angakazi kodwa ngiyafuna uvotela umuntu uthini kuyena uma uvota lapha ubhala igama elithi menzi uthumele ku 44893 bafutha kanivote naze liquantum futhi bese ngathenga nama seat cover futhi manje angazi man usho ukuthi usuzohamba ocela lapha erenke ukuthi bekufakise lona nonjo wayesethenga steering ngaxoxa naye ukuthi futhi awusilethe la wavuma futhi manje abavote ngempela abantu anivote ngempela ngasumenza kodwa menzi bala ungihlekiselani kangaka mfethu uzubhajekuthile upetrol ubungakhokheli wona lutho ke mfethu kodwa kona umzila bese lutholile ngoba bese ngibalile nje lizosuka ezakheni liye town hawuta shembe hayi manje ngilimele kakhulu mfowethu ulimele kanjani ungakawini hayi futhi bese ngizolimala kushuthi hayi bese ngitshelile ndoda manje ngiyabona ukuthi ngathi liyamuka ngempela kulungile manje mfethu kulungile right wenganza kwethu bekunensizwa ke umenzi lo cula kakhulu ongakhathala ukuthi kuthiwani kuyena uthi ke abantu abamvotele khumbula ke menzi sila kwindlamlenze TV sikuthatha ke sikubeke ngazonke indaba eyithinta iMother of All Maskandi Festival sebakhulu isikhathi sakho nethuba umculo wakho uqhubeka ukhule qhawe nami ngikhule phela nawe futhi ukhule mfethu noma umfishane nje kodwa kuthi phela kulungile mfethu siyabakhulu lapho mbukelo wendlamlenze TV ukusibamba ke noma usilandelele kakhulu enkondleni zokuxhuma njengamanje mina ake ngithi sinxele ngaseyitolo sibuka ukuthi yini yenzeka la kwimedia briefing kungekudala uzimiphi uzimdola intombi yesibhono Mitchile Sibhono sizolibamba silethe la kwendlamlenze TV thank you so very much asibonge right ayikhona bafowethu angiphinde nginibingelele ngiphinde nginamukele wenganza kwethu angazi ke lento isebenza kanjani namhlanje kodwa kunentokazi engimnayo umdonso ongadonseki uma uthi udonsa kuvele kudonseke wena udonsayo yasho njalo yasemandaba khumbula ukuthi njengamanje sila emhlanga mapholoba ngubingelele mphinde ngamukele sawona ngiyakubingelela baba ngiphinde ngibingelele nababukeli bakhe emakhaya ngiyaphila mina mfowethu isho ukuthini lento kuwena mawubuka sebekhulumile abantu ngomcimbi omkhulu iMother of All Maskandi Festival njengomuntu esifazane kanti kunegama lomuntu esifazane kuthiwa mother mhlawumbe ubona ungazi ukuthi ihamba kanjani mihamba kanjalo ayi mfethu ihamba kahle iyegqilaza okwangempela ngoba abantu besifazane esikhatsini esiningi ufika uvaleleke kodwa kulokhu sibona si-owner kuye yethu mapholoba kunento ethi ngengezwa einkundleni zokuxhumana beveza ukuthi kunabaculi noma kunabaculi abacula umaskandi noma kubantu besifazane bona bekho kulento yecompetition leyo nto ikwenza uzizwe unjani wena njengomuntu wesifazane ngijabule kakhulu uma ngizwa abantu besifazane abaningi ababaliwe kuthiwa nje bona abangenele kodwa nje bazobe benandisa nje kusho ukuthi bangenile okusho ukuthi njengoba kuthiwa mother singomama besizwe sizimbali zesizwe singena nalo ongangenwa khona mfethu umuntu ongakalithenga ithikithi asimtshele manje athenga ithikithi ongakavoti asimtshela vote singathini kuyena bakithi ngiyagqugquzela kakhulu umcimbi omuhle lo umcimbi futhi ongajwayelekile kumnandi ukubona into engajwayelekile uyabona nje ke sibona into eunique ngithi ke umuntu umthandi womculo umthandi kaMaskandi phuthuma uthenga ithikithi phuthumani futhi nithenge nje itafula ukwazi ukuyijabulela nabangani bakho awu mfethu yazi oyishanga kukhumbula ngekhathi zami bakithi yazi ngisakhula nama ngisha kanjani right benginentokazi ke la umapholoba umdonso ongadonsi
ungaqiniseki umkhaya wami sinayeke la eThekwini emhlanga so khuluma indaba enkulu indaba nje eMother of All Maskandi Festival ingane kwethu angiphinde ngibonge isikhathi asiphinde sihlangane the next artist. Thank you so very much ngane kwethu. Siyabonga. Nje sokubona la lapha kusigiya ngengoma sibona ukuthi siqhatha nobani. Awu shave Thixo ngiyathemba ukuthi uzwile mbukeli wekhuza wendlamlenze TV uthi umdonso noma kanjani kusigiya ngengoma bazongwaza mdonso ngifuna uphinde le ngoma yakho mdonso uthi ngiqhatha nobani wenzani Lalela ngiyadinga kuMaskandi na uzoletha i5 yakho sobona ukuthi sokuqhatha nobani. Ngicela ungafiki kungiphoxe lapha. Ngiyabonga kakhulu mdonso ngiyabonga. Yazi bakithi ukuba ngisebenzanga kwindlamlenze TV. Awu ngiyabonga khuzana mfokampungose. Thank you so very much. Yasibonga nganda kwethu. Right, wenganda kwethu isankuluka indaba ayikhona Mother of All Maskandi Festival kanti ungakhohlwa igama mina ngo-MC ngumsakazi ongadumile ngaphansi kwendlamlenze TV. Ayikhona ngihamba nezintokazi la idetelegu kanye nesilenda somoya. Nkosazana ngubengele ngomkele sanibona bafowethu. Yebo sawona bhuta. Ngiyaphila mina kunjani mfowethu? Ngiyaphila nawe. Ngiyakubona lapha ko TikTok ayikhona ukabi uyatrenda. Isebenza kanjani manje lento kuwena mfowethu? Ngilana nje ngenxa yayo ngoba ikwazi ukuthi ngiconnecte nabantu. Nje kuningi sengivulele khona because namabhizinisi engiwazamayo ngisupport ayibona abantu baka TikTok so engakusho nje ukuthi take advantage of social media ngoba iyakwazi ukwenza umuntu ebantwini. Kune video engakubona utrenda ngayo ugqoke umfaniswano weMother of All Maskandi Festival. Tshela umuntu ngasekhaya ukuthi why ugqoke leya video lesi skipa mhlambe ithini inhloso lomcimbi kupho ngasitshela khona ngalomcimbi. Engingakusho nje ukuthi uma ngigqokile ngalendlela esengigqoke ngayo ngisuke ngifuna ukuthi njengabe nawe ungibuza ngalendlela nomunye angibuze mase ngiyakwazi ukumchazela ngimtshela ukuthi isimemo lesi esi-indirect ukuthi asihlangane lapha ePeople's Parking ngomhla ka6 April. Mfowethu konje uthe umabani sibongo sengikhohlana ukubuza igama ngathi manje ngisindwe lento ogeza ngayo khona lento ogeza ngayo isivele yangisinda manje ngisakhona ukukubuza. Okay igama lami nguPinky wakhumalo kodwa ku social media ngaziwa ngoPinky Bay. Ngumntungwa nje impela. Pinky mfowethu umuntu ongakalithenga ithikithi nomuntu ongakanayi show ukuthi uyayana kwiMother umncenga uthini okanye encourage uthini ngalomcimbi. Engingakusho nje kuyena ukuthi kuyoba bhlungu uma esengaphandle kocingo ebukela ngoba amathikithi wona azophela. And ngathi sold out usukhona vele kwezinye zezindawo. Yebo seqaliwe nje iVVIP sekhona la ingxenye engasayikho available sekumele futhi uqale phansi ucabanga ukuthi ish mawungiphuthela lokho okuncane okusele shuthi uya ku general nayo futhi yaphela kubhlungu. Right usho kanjalo kumashobane ayikhona kodwa akahambi yedwa khona lento kazi ahamba nayo ngaphi lokho ngibuka ngijeqeza sisa ngubele ngibele ngabuyela sawubona. Uyaphila bhuti? Ngiyaphila mfethu konje umabani lona ubani igama? Usinenhlanhla kwaNyandeni waziwa ngoIM Qhawekazi. Awu bakithi Manyandeni sithathe mfethu sibeke ikuphi okuhle noma ikuphi okubona kukuhle ngalomcimbi iMother of All Maskandi Festival. Engaqali ngisho ukuthi nje asazi ungalithengela ithikithi ngoba ku late manje. Abantu abathenga amathikithi isikhathi sisakhona. Sibonile on social media platforms ukuthi baningi abantu asebathengile amathikithi and kwamanye ama range of amathikithi 60% to 80% amathikithi angasekho. So kubantu bamhla 25 abenze sure ukuthi bomsomluko lesiyakuwona ayikhali kanza kwethu. Asikhali mkanza kwethu siyohlangana People's Park mhla ka6 April 2024. Wemanyandeni kulomcimbi kunento ehlukile ngibone ngazuthi abantu besifazane kuthiwa bavotelwa futhi engazi ukuthi bakhona sebeqashiwe already ukuthi bebe ingxenye lomcimbi wena njengomuntu esifazane lokho ukuphatha kanjani? It's a good ngisho ukuthi kuhle kumbi kodwa ke ngisho ukuthi ke in terms of umcimbi nje obuzobe annual event kuzoqhubeka ngeminyaka nabo sifazani bakwazi ukuthi bangene ukuze beziwe amandla ukuthi nabaqineka kanani nathi phela sikhona siyintokazi zakithi hawu kanti uyikhulumela wena kulungile kulungile mfethu samakhulu isikhathi mhlambe mfethu abantu abangavoti ngiyabona ukuthi kuyavota for iquantum kune quantum elikhishiwe abacula abangacampaign uthini kubona engathi imbili izosola umselo ngijelezeni impela kunjalo bhuti impela kunjalo abenze sure ukuthi abantu bayavota bavotela abantu abamthemba ukuthi leli quantum lihamba nabo ngoba asazi ongavotile asazi ngeqhawe lakhe owadla imali kulungile ke bengene intokazi la zimbili nje force sithatha ke sibeka mali na ngomcimbi iMother of All Maskandi Festival ngiyabakhulu inganza ukuthi isikhathi anisebahle kanje niyazi kwathi angivele ngidanse nani nami angalama ngenzeka
ngiyaziwa yazi. Asike sidingo sokuthi ngizethule. Kodwa namhlanje nginikezwe nje umsebenzi ongekho lukhuni kakhulu ukuthi nemukela kule media briefing launch. So ngicela nje ukubingelela kakhulu ngithobeke kakhulu kwi-media yonke okuyiyona ekhona phakathi kwethu la abahleli bemcimbi abakhona phakathi kwethu abaculi khona nezinduna nabahlonishwa nje abahlukahlukene abenza imisebenzi ehlukahlukene nabafowethu nodadewethu nabangani bami ngibona nje indlu nje igcwele abantu engibathandayo akazi ukuthi kanjani ngibona indlu nje igcwele izithandwa zami ingakho kungathi nje ngijabule kakhulu namhlanje siyabonga ngalolu suku lwanamhlanje lwe-Mother of All ngiyazi ukuthi hey omgcine kabayibuza nje ukuthi bavela baqhamuka sebathi bona bayi-Mother of All nje sikhona i-Mother of All i-Mother of All ngoba kusho nje uke washo sesivumile wathi khona into enobumama phakathi lo mcimbi unesifiso sokuzoqeda ukungalingani phakathi kwabantu besilisa nabesifazane emculweni namavukani sifisa ukuthi sibe munye sibe umuntu oyedwa kungabi khona omunye obukeleka phansi kukhona abanye obuke ngathi bangcono kunabanye sonke egcineni singamaciko sifuna ukususa lesi stigma lesi sithi nomculo ngempela wabantu besilisa umculo okujabulisa wonke umuntu awukhethi igender ukuthi ungowesifazane noma ungowesilisa kodwa ke bazoshoka abantu ukuthi nakho nje abantu besifazana bekho kwi-competition kusayingane lena isakhula ingane kuba khona la iqala khona ngicela futhi nivumele lengane i-Mother of All ukuthi ibe namaphutha ngoba uma ube namaphutha uyakwazi ukuthi ngokulandelayo ulungise la ulungise khona izogcina nayo ngelinye ilanga isigubha iminyaka eli10 isiperfect njengompucuzeko yonke into isihamba kahle wonke umuntu eseyicula uma uNkulunkulu evumile nani nikwazile ukuthi nikwazi ukuthi niseseke ukuze iqhubeke lengane ngoba iphupho lethu ngempela elikhulu thina ngoba nizosikhuluma ngequantum ngiyazi ukuthi ngumuntu obuya amataniswe namatekisi mhlawumbe kuthiwa nje ngoba lo mbono wequantum uqhamuke nozimdonga kanti cha basuke bedlala la banginalo iquantum ukuthi kunezinsizwa ezingithandayo eziyibhala imoto zayo zithi zimdola abantu basecabanga ukuthi amatekisi kazimdola ekhaya kunamatekisi but uzimdola kanjani itekisi cela nje ukugcizelela lokho so inhloso enkulu ngiyazi ukuthi ukhona ubaba uNgobo osazochaza kahle konke kodwa esikufisayo sisonke ngicabanga ukuthi sonke siyakufisa ukuthi sifuna ukuthi ngalomcimbi kube khona umuntu ngishamba kweminyaka e10 mhlawumbe babe yi10 abazokwazi ukukhomba ukuthi nge-Mother of All nansi into engayithola makuthiwa namhlanje umthobisi uthola iquantum ngonyaka ozayo kube uvumile ngonyaka ozayo kube usibanibani ngenyaka ozayo kube usibanibani lokho kuzokwenza ukuthi eminyakeni e10 khona umehluko esikwaziyo ukwenza njenge-Mother of All emzini eli10 ilokho okuyisifiso sethu kakhulu ukuthi sikwenze namukelekile la izikhulumi zikhona nabantu abazosinandisela bakhona ngiyacela ukuthi nizizwe nisekhaya ngikhona impini engiphekile ngeniza uchef mamkhulu impini engiphekile ngilekelelana nabaseCoastland so nje makukhona nje okudingayo nje ngicela ukuthi ungiqhwebe ngikhona ngizokwazi ukunisiza ngakho konke enidingayo namhlanje siyabonga kakhulu ukuthi nikwazile ukuthatha isikhathi senu nizohlanganyela nathi sithemba ukuthi nizomthokozela usuku lwanamhlanje ngiyabonga Shalo kahle wethu thane hoha siyabonga kakhulu Zibiphi ngizocela ukwamukela izinsizwa zikaXothoza Right ayikhona isakhona futhi le ngiselokhu isebenze njalo Indlamlenze TV phuthuma lapha ya ku YouTube ufike ku press usubscribe uma usubscribeile ushare phela ushare umuntu lapha ngasekhaya ayikhona bafowethu sikhuluma ngendaba enkulu Mother of All Maskandi Festival kanti igama lami ngo MC ngingumsakazo ongadumile ayikhona namhlanje ke sila ngathi ke ngithe ngiyayithela ngasemnyango ngiyithela phezulu kweinsizwa yabona abantu abadala abasokudlela lento insizwa egijima ngoshuni kaXothoza baba angomukele ngaphansi kwezulu messengers sawubona Sikhulu sami njani kodwa? Hey wangibiza ngesikhulu kusho ukuthi sekukhona kuyabonakala lokho. Awu sekuyabonakala. Kuyabonakala mfowethu kuyabonakala. Baba isikhuluma indaba enkulu Mother of All Maskandi Festival.
indaba enkulu mfowethu sizoqalisa sokwandulela yona njengoba sila indaba enkulu kabi impela le esematheni kulezi insuku indaba enkulu engakaze yenzeke futhi uyazi ukuthi mangizokhumbula ngakuphula ulimi last year kunemicimbi eminingi ebengihamba ne kodwa lo ngisawuqala mangaphonthe siningi ngixole mangibeka kabi kodwa kusangokuqala engisawubone kuma events asuke elapha ekomabhida banibani kuthiwa kunomaskandi bese kuba nesikhathamiya isho ukuthini lento kubaba mhlambe njengomuntu oculayo mfowethu nakumina kuyinjabulo enkulu noma kungekhona kokuqala ukuthi omaskandi mabe lapha emabhida ngibe khona ngicabanga ukuthi kuzobe kungokwesibili kwake kwenzeka emcimbini kaMcineka kusho ukuthi ke mfowethu noma kwanzeka nje kwase ukuthi kuma futhi kodwa ke lokhu kubukeka kuthina kuyingqayizivela enkulu singabaculi bakacothoza ngoba phela umculo wesintu lesizohlanganyela sisonke kuzinsizwa kaMaskandi sibe khona nathi sizokhombisa ucothoza ukuthi into enjani ngoba umculo wesintu mfowethu manje obaba lapha ngemuva kade behleba lapha babambile behleba bathi yinto nasicothoza singafakwa competition awuboni ukuthi ngoba seni inkantshubomvu kulento vela angisayideserve competition phela mfowethu into esiyifuna nje obasicula into efana nale ukuthi nje phela bajwayela kabi ukuthi ucothoza usiko lawo hambisana necompetition angazi basafunani ngoba phela sebayishaya kakhulu insizwa mfowethu ukuthi basafuna ukube qhubekile nje beshaya ingane zabantu hayi ayifuneki into enjalo khona kube ningenile kwicompetition benzolimaza kakhulu lapha yazi le contact bethu hamba nani mfowethu angingabazi ngoba phela uma kuthiwa nje ngene ngingedwa bonke abantu bakacothoza phela bebezovotela mina sho uyabona ke bonke nje bebezovotela mina uyabona nje ubugatsheni esaqanqeleza kanje mhlawumbe ngabe impela kukhulunywa okunye siyabanga na manje wasukhuluma ngogatsheni kanti uthini usuvotela ugatsheni wena uthini manje cha wemfowethu angithi ayashiwo phela ukuthi ubani osahamba phambili kushiwo yonke ngibona ngoba esaqanqeleza kodwa ke phela siyakuphosa nafathi ivoti kodwa noma liyimfihlo ke phela ngisho ngishona phela ngifuna ukuze mfose kubani cha mfowethu bangangizonda ngisaliphosa kuyena ugatsheni phela hayi ngizolithengela ibhodlela phela nami vele ibhodlela zuliphethe ngiliphethe kumanje mfowethu baba ngakafushana nje sikhuluma indaba enkulu abantu abathenga amathikithi sihlangana lapha ya eMoses Mabhida endaweni ke yomcimbi abantu abangakawathenga amathikithi abathanda umculo wecothoza uthini kubona cha mfowethu umuntu ngempela ngaba kawuthandi umculo kaCothoza uthole ithuba elifana naleli ukuthi uyoshelana inkundla nezinsizwa kaMaskandi ngaba kawuthandi ke mawusuthatha uyofakwa emabhida ethi akayi ihlale kuyoMaskandi kuphela uma nje uthanda uCothoza thenga ithikithi besibone ngenkani lapha emabhida ukuthi ngempela nathi siyakudeserve ukuthi sihlezi siba khona emcimbini kanje manje kusameka ngekhanda phansi ngagcina phela ukuyishawika kanje lokhu yini yabona wemfethu kuyenzeka akukho ongenzeki isegazini lento mfethu siyabonga kakhulu umbukeli weNdlamlenze TV bengibike nezinsizwa lana ke eyishaya umculo kaCothoza ngaphansi ke weNdlamlenze TV la khona ke esikuthatha khona sikubeka ngayo yonke into ethinta lo mcimbi Mother of All Maskandi Festival Cothoza asambe sohlangana khona eMoses Mabhida mhla ka6 kuApril thank you noma kanjani mfethu kunjalo nje siyiklame eziklameni manje amabhodlela ningawashiyi phela amabhodleleni lawo ngathi nobethe right umbukeli ke weNdlamlenze TV benginezinsizwa ke la kanje ke nomphathi noma ke nomholi noma ke nomlead weCothoza ngaphansi ke kweqembu esibiza ukuthi iZulu Messengers kanti ke uzokhumbula ukuthi sizoba ke sinabo lapha ya ngomhla ka6 kuApril 2024 kunjalo ke inkulu indaba Mother of All Maskandi Festival ezoba ke ilapha ya eMoses Mabhida thank you so very much ungakhohlwa igama lami nguMC ngumsakazi ongadumile ngaphansi kweNdlamlenze TV press like and subscribe thank you ngoba bekuthi noma kuyiwa empini ikhathi saliba kube khona ihubo ezokhutshwa ihubo lokuvalelisa kulabo bashiye ekhaya nehubo olidlulisa ezitheni ukuthi uzofika usenze njani iyona ndlela ke esiyaziyo nawo kumculo lo esingawo namhlanje sisuka lapho and asikagudluki kunokuthi sigudluke siyabona kulokhu uba khona le revolution ebakhona yomculo kodwa into engiyithanda kakhulu ukuthi sisabambelele thina kulezi esiyumsinsi okumculo womntana mawukhuluma ke ngomculo ke bafowethu izokuveza lokhu ukuthi phakathi kwezinto eziningi ezabakhona nangesikhathi khona uhulumeni laba bebekhona bebesicindezela abakwazanga ukucindezela kuze kuphele emculweni kangokuba bekuthi noma kunzima siphephele kuwona umculo ngoba kuyiyona into esiphilisayo
ngishona nasemasimini imbali uthi ucatshene ekhaya umama uzovuka negeja nizoyizwa ingoma yakhe ehlakula lapha ngoba iyona into esiphilisayo nakuwo lo mzuzu ngoba silana nje kuyangithokozisa ukuthi sisayibambile khona lapha ngekhathi ke zaphambilini befika lapha basentshonalanga besishintshisa indlela yokuphila bahamba obaba baye emayini oqala nendaba seyinkompolo bathi ngalokho bafuna ukuyiqeda lento ngoba besihlangana ngawo umculo kodwa bakwazanga ukuthi bekunqabe lokho bekususe kuthina ngoba sibonile kuvuka umculo emdala engisenzofeza ne-age yami ke manje khona bayazi ukuthi abanye kwakhona umculo kuthiwa amarabi abadala kakhulu kodwa makudlula lapho kwakhona ikhwela music kwaba khona umqashiyo kwaba khona umbhaqanga njalo kwaze kwaba khona isicathamia nabo izulu messengers kasikhombisa ikulasuka khona kahle hle la lo esikuwo uMaskandi ungene kamuva ukhombisa ukuthi thina always sinako ukuthi umculo into esiphilisayo sewuvumela ukuthi unoku ushintsha indlela yethu yokuphila siqhubeka sisebenza ngawo so ke ngithi ke bafowethu namanje njengoba sabambene kanje ngicabanga ukuthi umculo wamaskandi in particular ngoba umculo lona ucindezelo kakhulu bafowethu kunzima njengoba ngimi khona la khona obaba abadala ukuthi mangifika lesikhathi ngithi hey ukuthi uNkulunkulu uhleli izinto ngendlela yakhe ngithi hey ibabe khona obaba umqashiyo ibabe khona obaba uphushukela ngoba ophushukela mufika lapha ayizalwa khona enkandla ungafica usizi kodwa kuumuntu esithi masikhuluma sithi umqalo wendlela noma sithi idlozi loMaskandi kodwa ayikho into wayingayikhomba ngomculo wakhe wangicabanga ukuthi nesiginci esasemhlophe ayishile namhlanje ngeke usasibona so ke siqhamuka kulo background enjalo ukuthi lo Maskandi wethu ulwile kuze kufike lesikhathi bazamile ke boMaskandi ukuthi bawulale kodwa kepha ke bahluleka ngoba siyabona nangamaciko amasha ayavela usuku nosuku bengikhuluma nomhlonishwa esibambisene naye la kulo mshikashiki sibuka ama entries kulo mncintiswano lokhona umncintiswano abaculi abakhona abangenile kulo mncintiswano sithema sibuka bathi 2000 close to 3000 leyo nto iyakhuluma ngomculo wamaskandi ukuthi ngeke usavinjwa ngeke usavumbeka kangangokuba sengiqala ukubona eminye imiculo manje ishabalala bese ngithi ke mina njengomuntu ngazi manje ukuthi kunejealous ngithi ibambe ngako ngoba umaskandi okade uvaleliwe ungekho ndawo uthi noma kukhona imicimbi umaskandi ungakhona ngizuleke inkosi lana yamabhinqa iphonsa inselelo kuhulumeni noma ngeke ngene lapha kodwa kwangiphatha kabuhlungu noma kwangiphatha kabi ukuthi lana ngo-2002 kukhona i-World Cup eKorea Korea Japan umuntu oyehambile kokungibaba uphuzi chemist kodwa kuthema kune World Cup ka-2010 eSouth Africa akekho uMaskandi owakwazi ukuyisa platform ayocula lapha iyakhuluma-ke leyo nto yakhuluma leyo nto futhi abaphathi bezwe nabaphathi bezinto abaphathisiwe abayibuke lezi zinto ngoba sikhona siyabuka futhi ke siyi-mother of all sizobagqilaza nje kakhulu uma bengafuni ukushintsha bebuka izinto ngoba asikwazi ukuvumela ukuthi into yethu ukuthi icindezelwe kuze kube yileyo nkathi leyo so ke ngithi-ke ngalokho njengoba sifikile i-mother of all Maskandi Festival ikhona ayizile ukuzolwa nabantu kodwa izothuthukisa abaculi bakithi njengoba sakusho nangesikhathi siqala kuyethula sathi sifuna lana ukuthi kube khona enye layer manje yabaculi abavelelayo ukuthi nalabo bebekade bengayitholi indawo nabe bayibona ukuthi hayi lento esenza ikhona ngoba kwamanye amazwe kakhulukazi phesheya lento yomculo lento yezobuciko kuphilwa ngayo njengoba sihlale sibezwa bekhuluma osombusazwe bethi amathuba omsebenzi awekho kunjani ezweni abantu abasha bagcwele emajele badla izidakamizwa abasichazela ukuthi laba abanamakhono basizwa kanjani
ngoba phela izinto ezifana nalezi ngokukhulunywa nje ukuthi mother of all befanele ngabe basondelile sibabone bethi cha into efana nale siyalekelela kuyona ngoba izosiza ekutheni ukuthi abantu abasha bekhona izinto ezizobakhipha busy ngoba amakhono maningi bafowethu leya nto ukuthi sibe nabaculi aba close to 3000 abangenela umncintiswano iyakhuluma le ukuthi ingane zabantu sikhona zidinga ukuthi zesekwe so ke ngiyayiphonsa inselelo yokulaba ukuthi abaqhubeke noba basukume abahlonishwa baweseke ama initiative afana nala afana na Mother of All Maskandi Festival lo mcimbi ke nje basike sawuveza nomabiyela cha uthindile ngathokoza kakhulu ukuthi ingane encane le ezoba nawo amaphutha ingane encane le ezelwe yafika thema izalwa kwatholakala ukuthi abafowabo abanye bebentshontsha nje imoto abanye begqekeza imizi yabantu kodwa ke lokho akusho ukuthi lengane encane kufanele ijajwe ukwamaphutha abafowabo ayidedelwe ikhule icathule kunokuthi sibulale asizame siyeseke sikhombisa indlela ukuze nayo ikhule ngihlonipha so ke njengoba sisho ukuthi i-Mother of All Maskandi Festival izothuthukisa abaculi siyazi ukuthi namhlanje bonke abantu bakhuluma ngequantum yebo kukhulunywa ngayo iquantum ayibalekile kodwa kubalekile ukuthi abaculi bayithole platform yokuthi bakwazi ukuya lapha emcimbini omkhulu ngo-April 6 njengoba kubhizi abantu bephuma inkalo zonke kuyavotwa namanje siyaqhubeka lo mshikashika wovota uyaqhubeka siyabona ama-entries siyabona nento eyenzakalayo khona into emnandi ke siyenzayo lapha ngicabanga ukuthi abaningi bayibona sinelongo lapha akukho esikwenza emakhoneni and leya nto asiyiphethe thina as the Mother of All saqoka inkampani laba abafuthi baka-VIP mobile bona abaphethe indaba yokuvota thina okwethu ukuthi besilokhu besinikeza ukuthi ayike kuleli viki naye lokho hambe imemezeleni ukuthi ubani phambili kwenza kanjani namanje ke sisaqhuba lokho ngoba siyakholelwa ekuthenini into yethu ibe transparent siyakholelwa ekutheni ukuthi abantu bakaMaskandi kakhulukazi abalandeli abayibambele ingakho sithema siyethula saqhamuka singenayo i-lineup asinayo i-lineup iyo le yakhiwa abantu abavotayo i-lineup ke mangiza kuyona izoba khona njengoba ukuvota njengamanje kuzoze kuvalwe ukuvota kawonke nini umhla ka-29 ningizokasho ukuvota kawonke umhla ka-29 kuyavala bese ngosuku olulandelayo umhla ka-30 lapho sisikhipha ke asizomemezela ilogo emsakazweni sizomemezela ukuthi naba abantu abangenile kwi-top 30 labo bantu bazobe sebejoyinwa ngabanye amaciko besifazane la sasikade sithe wona kulonyaka awazovotelwa kunalokho abantu abazoqashwa plus nabafuthi abayisesibacela ukuthi abake banikeze abanye abaculi ithuba yothi ke umhla ka-30 sesimemezela ukuthi naba abantu esizobe siyogijima nabo emcimbini omkhulu ngo-April bese ke kwenzeka lokhu ke sivalile ngithi kwawonke ukuvota ke ngizokhumbula ukuthi sathi masulethula uhlelo sathi kuvalwa ngomhla ka-3 ku-April yebo kuvalwa ngomhla ka-3 April ngo-29 sivala uwonke kodwa laba baku-top 30 esithi abantu abaqashiwe vele by virtue ukuthi ungene ku-top 30 usuqashiwe gijima-ke from umhla ka-30 abaqhubeka abantu bakho njengoba benza bevote ukuthi uma ubu-number 30 kuthi umhla ka-3 sekuvalwa mhlawumbe ngabe sekuwena usuyithathile iquantum hayi ukuthi sobe siqala kabusha kuvula amavoti amasha cha uyaqhutsheka ngoba vele phela ilokuzana umcimbi wethu uthi ukuvota kuvalwa ngomhla ka-3 ngalokho senzelani na senzela ukuthi sinikeze abantu ithuba bakwethu ukuthi bakwazi ukuyilungiselela ngoba inkulu lento esiyoyenza lapha so sabuka ukuthi ngeke kube kahle ukuthi sesino-3 days phela konke kuyagoqwa lana then abantu abasayetholi ithuba lokuthi qashwe imoto beyilungiselele bahambe bosika no-Brentwood njalo so ke abantu bazobe benikezwa ke lelo thuba elinjani ukuthi leli viki lokugcina bayilungiselele kodwa laba bazobe bekhona kwi-top 30 bona bayoqhubeka ngoba bafuna ukuyilungisa kwiposition yabo nikhumbule ukuthi unumber 30 mase kungelwa kulolu hlanga kuyoba uyena
osivulelayo. So ke uma umculi evela kwilogo noma number 30 ezoyibonile ilogo leso imemezela ngomgqibelo uyofanele ukuthi esebenze kanzima ukuthi from number 30 mhlambe ayoba number 2 ngoba phela nikhumbula ukuthi number 1 wethu sithe uthola lona lo kwandaba number 2 bese ekhokhelwa imali ngokuphindile. So mase sivalile lokho wonke uqhutshekwa kodwa laba abakwi top 30 akekho umuntu omusha oyongena mhlambi unumber 1300 after 2029 something lo sesidila nalaba vele asebekhona kwi top 30 okhomba ukuthi kwi top 30 yethu bazobe sebeqedela i-round yokuvota kungenzeka noma yiningi lapho. Ilogo yokugcina ke bakwethu cela ukusho lokho izomenyezelwa emsakazweni ukhozi usigiya ngengoma ngayo umgqibelo nasephephandabeni ilanga kunjalo ngawo umgqibelo nakuma pages ke Mother of All. Bese ke ngeviki elizayo asiloko yomemezela ilogo kodwa siyomemezela ini ukuthi naba abantu abakwazile ukungena emcimbini wethu omkhulu. Ziningi ke ezinye izinto bafuthi sazoqhubeka siyimemezele nanokuthi ke ngizokusho lokuthi lapha sizocela ukuthi abantu bafuthi bayiphathe kahle. Siyazi ukuthi kwesisikhathi abantu mabehlangene bakhona abajabula baze bedlule ekhaya. Siyacela ke abantu bangajabuli baze bedlule ekhaya ngoba uke wakuthinta uba kumashimani ukuthi ukhona amehlo aphesheya kwezilwandle azobe sibhekile. Ngenhloso yokuthi kulo mcimbi esinawo kune-artist noma ama-artist azobe lapha esingakawazi azothola ithuba lokuyodlala kuphi phesheya. Akufanele-ke ama-artist ethu axoshwe engakayi nokuya phesheya ngoba kubonwe i-behavior yethu emcimbini. Kufanele ukuthi ngiyacela nje ukuthi induna zabalandeli zisiqinisekise ukuthi abantu bayiphatha kahle bafowethu sonke sibadala ngoba sizobe singekho ingane encane sezinkulusi ezoba lapha. So nathi kubalulekile ukuthi sigcizelele lokho ngoba le opportunity kumaskandi ivela kancane. Singathi sinikeziwe ithulo ukuba bese sidlala ngalo. Ngiyacela impela kulo ndawo leyo ukuthi masinikiwe ithuba singadlali ngalo ngoba la umculo noma labaculi abazoba nenhlanhla yokusimela phesheya mhlawumbe ngonyaka ozayo laba phesheya bazothi ayicela iMother of All isinikeze 10. Uma ke bezohluleka ukwenza izinto ngendlela bayobe kwathina basivalele ngaphandle. Ithuba maselifikile bafowethu nodadewethu libanjwa ngazo zombili futhi if bekuthiwa ngiyazenzela bengathi kumaqembu mhlawumbe ayoba naleyo nhlanhla ukuyaphesheya kube khona nendoda labantu besifazane if bekuthiwa ngiyazenzela kodwa ke ayikho ke ezandleni zami siyokuba umkhuleko nje ukuthi laba bazobe beyibuka lo mnqalawo ngathi nabantu besifazane bangaba khona kwenze bayibone lento yethu ukuthi hayi ngoba mhlawumbe uhlinzwa inkomo esibayeni nabesifazane bakhona futhi bayakwazi ukwenza izinto. So ke ngalo mazwi bafowethu ngithi i-support enisinikeza yona siyibonga nje kakhulu niqhubeke nivote futhi lengane encane ngiyacela ukuthi ni-embrace niyenze yini. Ingane encane ke noma mayidlala ibonakala ukuthi iyangasemlilweni ayithukwa kodwa bazali baye bathi bayitshebe ukuthi ayisuke lozane. So ngenza ukuthi nayo ke ayingathukwa sibone kuthiwa naye enkundleni lapho kuthiwa sekuthiwe kunalokho asinikezwe ithuba ukuthi siwenze ama-corrections ngoba siyaqala ukufika kulo nyaka and siyabuya nangonyaka ozayo. Sizogqilaza kakhulu ngoba into esifuna ukuyenza la njengoba eshilo uMabiyela ukuthi after 10 years sifuna ukubona kukhona abaculi abathi nangama-quantum awu-10 ashayelile. Niyazi ukuthi ke bafowethu la ku-Mother of All isicoco wasidifendwa wayiwina iquantum lo nyaka unyaka ozayo ukho dedela abantu wenze ukuthi sonke equal opportunity akekho umuntu ozothi Mother of All Maskandi Festival yakhe wawina nje sozoba inxusa wena oza ngapha mhlawumbe unyaka ozothi uqasha sifuna ukubona enye artist ezoqhamuka. So ngalo mazwi bafowethu ngizwe nje ukuthokoza nanokuthi ngicela into yethu siyibambe bafowethu si-defend ngayo indlela siqhubeke siye phambili. Ngiyabonga kakhulu. Indaba la umzali uLandipha thembuza kakhulu ukubonga okuhle ukubambisana neMother of All wathi ke ibandaba elanga sokuqhubeka lebhezele
ukubambisana nemicimbi yohlobo lomculo wesintu. Wathi-ke njengoba iphepha lasungulwa ngo-1903 lithuthukisa abaculi ipakha bengelutho sazoqhubeka futhi lenze kanjalo. Sanibonani bantu bami. Sanibonani bantu bami. Ngimphethe ngimqoqobela. Nginikezwe isilo. Sanibaphathe. Azabethu ngibonga kakhulu nami ukuthi ngimele kulo mcimbi wokuthulwa ngokusemthethweni kwe-Mother of All Parties Maskandi Festival. I-Mother of All Maskandi Festival ngicabanga ukuthi iwumcimbi obaluleke kakhulu ukuthi mawenziwe ikakhulukazi kulesifundazwe saKwaZulu-Natal kanye naseGauteng ngoba lokho kusho ukuthi uzokhipha inkunzi ebatholeni futhi udidiyele bonke abaculi ngendlela efanele. Ngaphezu kwalokho makuthiwa i-Mother of All Maskandi Festival akekho ongazi ukuthi wonke umuntu ophila phansi komthunzi welanga uqhamuka esibelethweni somfazi. Okubalulekile-ke ukuthi abaciko abantu besifazane uyawuzwe uqhamuka sebeshoka nje sebeshoka bona laba besilisa bangokuya emveni kwey'ngane zoma nemthente nobuselaphi kuyakhuleka phela bashesha labantu impilo yalabantu injengomdlalo webhola. Uzothiwa khona umdlalo webhola uzothiwa khona ikihle endodeni. Manje kubalulekile-ke ukuthi uma kuqhamuka umcimbi onjengalona sibone ukuqhakambisa kakhulukazi ithalente labantu besifazane. Mina-ke njengopresident wamabhinca ungizwe umlando wasemaqhulwini ngaphansi kwamabhinca foundation thina ngaseza ukuba mkamkamu ekwenzeni imicimbi kepha siyi-foundation yamabhinca sizomukela ama-proposal sixhase imicimbi kusukela ngonyaka ozayo nje. Kuyangijabulisa ukukhula kwabantu abasebancane. Yabona nje ungasabi u-MC selifika ngibingelele ngoba the good leader had to groom the next generation. Uma ngabe sesiyihlelile imicimbi senza omantshontsho senza oTalagu Festival akuqhamuka abanye phela. Mangishayiswa imoto kusasa okusho ukuthi mina yonke lento siyenza asishiyana ndawo. Mina ngenzaba umsakazi nje. No sakaza lodwa lapho ukuzini. Khona into zinofela khona. Bakhona umfaniphethe abaqhamuka nabo bethola ithuba bakithi. Kanti boze bethola iy'ngane zoze zibe ney'nhliziyo ezimbi, izandla zibe buhlungu zibe nekwatshu loze ashaya ihlombe eshayela abanye abantu kanti bona bangena nini esiteji bagiye basibabukele lesibashayela ihlombe. Ukuze ngelinye ngamasihamba nathi sifika kwabamkhulu besibuza ukuthi ngishiyeni sikhombe. Ngakho-ke ngisho lokho njengomongameli wamabhinca ngithi abahlanganisi nabahleli balomcimbi sengathi amathonga lelizwe, amathonga opho isukela, amathonga obhodloza, umfokanzimande, ingulube encane angabasibekela eziqiniseko sokuthi konke kuhamba kahle. Bavuka amathambo omgqumeni, bavuka amathambo omjijelwa, ajabule ebona ekemtshadula komaskandi ufika kuleli zinga. Singamabhinca-ke ngithi uhulumeni mayeyazi into emfanele akasifake isandla ey'ntweni ey'njengalezi ngoba zintsha futhi zihleleke kahle futhi uyabona noma siyila imihlanga kuyaqala nje kuwena leyo nje emaskandi la imihlanga lelo hotela lidulaka ngilazisika dulaka abahleli bakhona usho banenhloso enhle bashayela imihlobo. Ngibonga nemeshini ukwethu maphumulo ibaluleke kakhulu ukuthi mfowethu ithalente laseNingizimu Afrika luwele lephashokela lisagcina ngamabhasi. Lokho kudala uhulumeni wethu bahamba bodwa basula bodwa lapha bashiye ithalente ngemuva. Irongile leyo nto. Ngithi
mina njengopresident wamabhinca ngiyayi-endorsa i-Mother of All Maskandi Festival ngomhla ka-6 ngizobe ngikhona futhi angikulindele ukuthi esifundazweni saKwaZulu-Natal ngo-April 6 kwenzeka into enkulu kangaka singekho isandla sikahulumeni. Yabona njengoba sengiphethe nje manje ngizobayisa ney'nkampani lezi yabona nje iy'moto eniy'shayelayo, iy'ngubo eniy'gqokayo, izinto enizenzayo, ukudla enikudlayo, kufanele konke kusondele ey'ntweni zamabhinca. Sengikhulumile nabaka-Brand South Africa kanye nabaka-Omega, ngizobona umhlolo, nizobona umhlolo nje. Ngizoshintsha konke le nto manje. Sesihlele ekhoneni, sesiteji manje, siyakhala manje. La la la,
kule media briefing launch. So ngicela nje ukubingelela kakhulu ukuthobeka kakhulu kwi-media yonke okuyiyona ekhona phakathi kwethu la abahleli bemcimbi abakhona phakathi kwethu abaculi khona nezinduna nabahlonishwa nje abahlukahlukene abenza imisebenzi ehlukahlukene nabafowethu nodadewethu nabangani bami. Ngibona nje indlu nje igcwele abantu engibathandayo, angazi ukuthi kanjani. Ngibona indlu nje igcwele izithandwa zami, ingakho kungathi nje ngijabule kakhulu namhlanje. Siyabonga ngalolu suku lwanamhlanje
lwe-mother of all ngiyazi ukuthi omgcine kabayibuza nje ukuthi bavele baqhamuka bathi bona bayi-mother of all nje sikhona i-mother of all ngoba kusho nje uke washo sesivumile wathi khona into enobumama phakathi lo mcimbi unesifiso sokuzoqeda ukungalingani phakathi kwabantu besilisa nabesifazane emculweni namavukani sifisa ukuthi sibe munye sibe umuntu oyedwa kungabi khona omunye obukeleka phansi kukhona abanye obuke ngathi bangcono kunabanye ngoba sonke ekugcineni singamaciko sifuna ukususa nalesi stigma lesi sithi nomculo ngempela wabantu besilisa umculo ojabulisa wonke awukhethi igender ukuthi ngowesifazane noma ngowesilisa kodwa ke bazosho abantu ukuthi nakho nje abantu besifazane abekho kwi-competition kusayingane lena isakhula ingane kuba khona la iqala khona ngicela ukuthi niyivumele lengane i-mother of all ukuthi ibe namaphutha ngoba uma ube namaphutha uyakwazi ukuthi ngokulandelayo ulungise la ulungise khona izogcina naye ngelinye ilanga isigubha iminyaka eli10 isi-perfect njengomfucuzeko yonke into isihamba kahle wonke umuntu eseyicula uNkulunkulu evumile nani nikwazile ukuthi nikwazi ukuthi niseseke ukuze iqhubeke lengane ngoba iphupho lethu ngempela elikhulu thina ngoba nizosikhuluma ngequantum ngiyazi ukuthi ngomuntu obuya amataniswe namatekisi mhlawumbe kuthiwa nje ngoba lo mbono wequantum uqhamuke noZimdolo kanti cha basuke bedlala labangayo iquantum ukuthi kuney'nsizwa ezingithandayo eziyibhala iy'moto zazo sekuZimdolo abantu besecabanga ukuthi amatekisi kaZimdolo ekhaya kunamatekisi but uZimdolo akanamatekisi cela nje ukugcizelela lokho so inhloso enkulu ngiyazi ukuthi ukhona ubaba uNgobo osazochaza kahle konke kodwa esikufisayo sisonke ngicabanga ukuthi sonke siyakufisa ukuthi sifuna ukuthi ngalo mcimbi kube khona umuntu ngisho kweminyaka eyishumi mhlawumbe babe yishumi abazokwazi ukukhomba ukuthi nge-mother of all nansi into engayithola makuthiwa namhlanje umthobisi uthola iquantum ngonyaka ozayo kube uvumile ngonyaka ozayo kube usibanibani ngenyaka ozayo kube usibanibani lokho kuzokwenza ukuthi eminyakeni eyishumi khona umehluko esikwazile ukwenza njenge-mother of all emzini elishumi ilokho okuyisifiso sethu kakhulu ukuthi sikwenze namukelekile la iy'khulumi zikhona nabantu abazosinandisela bakhona ngiyacela ukuthi nizizwe nisekhaya ngikhona imini ngiphekile ngenizo chef mamkhulu imini ngiphekile ngilekelelana nabasekhoslet so nje makukhona nje okudingayo nje ngicela ukuthi ungiqhwebe ngikhona ngizokwazi ukunisiza ngakho konke enidinga